Sanibona bafethu, today ngifuna uku-explore nani bafethu ne, ngifuna uku-explore nani today, nginikhombe iy'ntaba zayi emakhaya, you understand? Yabo njani zala emakhaya bafethu, ayibona lento leyo, nginikhombe iy'ntaba zalana-ke, kusho ukuthi manje nikhomba, ngishaya ividiyo la, nginikhomba just intaba zangayide wezinhle ngakhona bafethu, yabo. As soon as zisuka eteksi, ngikhomba intaba zala Sterkspruit bafethu, smart, zinhle bafethu, yabo. Siya-explorani sonke bafethu, ayibona leyo nto leyo. So I'm doing this video manje because ngifuna uku-explora nani iy'ntaba zavaza se-Sterkspruit, you see. We bafethu, I keep on saying this ukuthi wozani emakhaya wami nizobona ubuhle bafethu. Yabona amakhaya wami anobuhle oyisimanga. Ubuhle bulana-ke bafethu, indawo eyimvelo la, natural imvelo la, namapa ngihamba khona khona umoya nje oyisimanga, imvelo bafethu lana, kuhle nje, natural nje, uyayibona leyo nto. Abaningi abasazi Sterk bafethu, so come to Sterkspruit man. Sikhulu, si-broad, but there's a lot of places that you can go and explore into ezininzi kuyo, uyayibona leyo nto. So this is one of the kind, it's one of the kind guys. Namanje nje ngibhizi mina, transport izongithatha nje ngibepha nihlala khona. Bazalapha jongani lena intaba-ke bafethu, lena ingapha ukubhulikana-ke, usebhulikana ngapha, intaba zakhona zisebhulikana apha, nazo utsho le ziqala le zona zize kanje zikhuphuke zithi bafethu, lana kusebhulikana la, kuba kanje intaba zakhona sebhulikana ke apha. Ezimele nikhomba zona ekuqaleni kuse-hillside, ezimele nikhomba zona ekuqaleni ezisebhulikana ezi apha kule ndawo lusezicrossini lapho kuhlatshelelwa khona ke la khona. Nami ndimi apha, ndifuna khona iteksi ukuthi manje ngibuyele kusebhulikana ke bafethu apha. Zinhle intaba zangapha aba. Tata, zilodwa. Nazi indaba. Usigada kaloku. Phuma ifele. Phuma ifele. Bell. Yendoda. Sebhlikana ke guys la, sebhlikana la. Ya, sebhlikana la. La se stop sign manje. La kusezicrossini, kusho ukuthi imoto esuka phezulu le e-hillside nemoto esuka ngapha ebhlikana zidlula la. So ingako ngime la because ubani uthola transport mawule mawume la ngime khona. So ingako nami ngime la bafethu, uyayibona into leyo. So siyithatha le journey zize ngiyofika apha ngiyakhona. Qhubeke nginibonise indawo zala ezinhle bafethu. Because kuhle ngendlela eyisimanga la. Nature nje kuphela, nature nje kuphela. Gcwele nature everywhere, nature everywhere. Yayibona le nto le, nature nje la. Ingathi kwenye indawo kanti hayi cha. Usise South Africa but e-Eastern Cape bafethu. E-Sterkspruit.